Asibheke nje isidalwa esisibiza ngomlenze munye kuphela, sichaze nje sona kuphela ukuthi iliphi ikhandlela olisebenzisayo uma uzoxhumana naso. Ikhandlela lokuqala eliyinhloko ikhandlela elibomvu, limele amandla okunqoba nesibindi sokulwa izimpi. Sibe nekhandlela elimhlophe, elimhlophe limele ini manje? Limele ukukhanya nenhlanzeko, ngoba isidalwa lesi esibiza ngomlenze munye isidalwa esingezwani nokungcola. Kodwa masiqala sikhanyisa amakhandlela, siqala ngelimhlophe silandele ngelibomvu, sithi makhanya lelimhlophe. Kanti elinye ikhandlela esilisebenzise futhi ikhandlela elinjani? Eli-brown. Imvamisa yalo-ke lona silisebenzise kakhulu masinjani? Masoxhumana nezidalwa ezisentabeni, kuze kuthiwa kunamakhehla asentabeni noma isithunywa sasentabeni. Isithunywa sasentabeni sinjani? Siyisithunywa sezimpi, abantu abanolaka. Angithi ikanjalo-ke bafowethu, asichaze-ke manje ukuthi iy'khathi zokuthandaza ey'balulekile uma uxhumana nalesi sidalwa ngesikhathi wena ubhekene nezimpi. Lalela-ke, isikhathi esibaluleke kakhulu, ungakhuleka phela noma yinini uma ufuna ukuxhumana nomlenze munye, kodwa kunesikhathi esibalulekile ngempela. Ihora le-12 phakathi kwamabili ebusuku. Vuka, uqala ukhanyise isibani esinjani? Esimhlophe, ulandele sinjani? Ngesibomvu. Lapho lesi sikhathi esimasiSibeka ilapho usuke abantu khona belele, kodwa imimoya isikhathi esuke imandla ngaso, osuke ilwa. So nawe ngaleso sikhathi leso isikhathi sokusondela-ke manje kulesi sidalwa lesi, ukuthi-ke manje njengesidalwa esinqoba izimpi, masikulwele sikuvikele uphunyuke kuyo yonke imigilingwane, kuwo konke ukucindezeleka osuke ubhekene nawo, kuzo zonke izimpi osuke ubhekene nazo, uyinqoba ngaleso sikhathi imimoya ilwa. Isikhathi-ke naye lapho kumele akulwele khona. Bese kuthi ngehora lesi-3 kuya kwelesi-4 ekuseni, vuka futhi ukhuleke. Lapho isikhathi lapho sokwembulelwa kwemimoya, lapho khona isithunywa sakho sikuvusa, sithi vuka ukhuleke, siphinde sikwembulele ngamaphupho nangezibonakaliso. Isona sikhathi ama umuntu ophupha ngaso kakhulu leso. So ngaleso sikhathi leso khuleka futhi kuye ukuze wembulelwe yonke into-ke manje. Bese kuthi ngo-5 kuya ku-6 ekuseni, khuleka futhi uphinde ukhanyisele izibani. Lapho sekuyisikhathi manje sokuqala kosuku olusha sokuphuma kwelanga, ukuthi-ke manje mangiqala lolu suku konke makukhanye. Njengoba ngiqale ngani? Wakhanyisa isibani njani? Esimhlophe. Wasebenzisa ngesikhathi ucela ukukhanya, wasebenzisa ngesibani njani? Esibomvu. Sokuthi-ke mayinqotshwe impi, kodwa kuze kufezeke inqotshwe lempi lena, khanyisa kuqala, ngoba umlenze munye uyisidalwa noma isithunywa esihlanzekile. Uza nawe kuye uhlanzekile. Angithi ngezwakala bafowethu.